Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande yakubingelela. Dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Siphuma ezinkonzweni kwiconference kaJuly. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ihambe ngendlela emangalisayo. Sithokozisa ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophendulayo. Uma sikhuleka sicela uyezwa, uyalalela. Uma sicela uyezwa lokho esikufunayo. Siyadinga ke bazalwane ukuthola ithuba lokukhuleka simbonge, singene emkhosini wokubonga lokho asenzele khona ngeenkonzo zephasika, lokho asenzele khona ezinkonzweni zikaJuly. Nalokho azosenzela khona enkonzweni yokuvula indlu eBhamshela. So ngamagama umkhuleko wokubonga uzoba ngale kwenkonzo yaseBhamshela. Lalela wena uzozwa ulindele sizokhuluma somemezela la. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Asitholaneni ke nalabo abakwazi ukuphumelela eBhamshela mhla ka-12. Ngale kwalokho muhle uNkulunkulu wethu, siyabonga kakhulu indlela okuhambe ngayo. Kushode nje amakhwaya nesikhathi ngenxa yesimo ebesisona. Kodwa ngiyamnxusa uNkulunkulu uzosisiza ngokuzayo amakhwaya mawangene kwiprogram aziwe ngoba kufanele sihambe ngeprogram. Sibonge kakhulu ubufakazi benu nonke nifakazile nendlela ebenikhonjasi ngayo nesikhathi. Noma indaba izwakala iyinhle, sifisa iqhubeke. Sibonga uMC Ostrong owenze sure ukuthi akudlulwa esikhathini. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ngakho konke nangabo bonke abafikile. uNkulunkulu akubusise, ungayisoli ngokufika kwakho. Siyambonga kakhulu. Siyaqhubeka ke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni. Ngihlale ngisho ke ngithi uma uphila intshumayelo yasentabeni, uMathewu chapter 5, 6 and 7, ezulwini uyongena ugijima. Sesisensukwini zokugcina la kufanele wonke umuntu azisethe, azihlole, azibone ukuthi ufanelekile yini, alungise okumenza angafaneleki ukungena ezulwini. Isikhathi sokudlala siphelile uma ukuthi ubucabanga ukuthi sikhona. Uma kuwukuthi uke wadlala, isikhathi sokudlala siphelile bangcwele. uNkulunkulu ufuna simkhonze. Izulu ke liyasetshenzelwa. Awukwazi ukungena kulona ungasebenzile. Liyasetshenzelwa izulu. Yebo bakhona abakudalelwe ukuthi bangene khona bengasebenzile. Ilabo abasho Roma 10 verse 9 bese umphefumulo uyaphuma bangena ezulwini. Abazange balisebenzele, ingakho umqhele bengeke bawuthole, bethola ingubo emhlophe kuphela. Ngakho ke asilisebenzeleni izulu bafowethu, silisebenzeleni izulu. uNkulunkulu inkosi yethu uJesu sasibekile emhlabeni esathi singusawuti womhlaba. Ngakho ke akube nokuthula ezweni ngenxa ukuthi thina sikhona siwusawuti womhlaba. Akube nokukhanya ezweni ngoba ushilo wathi thina sikukhanya kwezwe. Ngakho ke ake siliphile izwi likaNkulunkulu. Sizwile kakhulu ezinkonzweni ukuthi icebo likaNkulunkulu ahlukana nobungcwele. Uma wenza icebo likaNkulunkulu ungekho ngcwele, uyafana ukuthi uyadlala nje. Lenze ngobungcwele. Yakhumbula kuthunywa abadumisi ukuthi abahambe Jehosharafati inkosi, kwathiwa ayibamise phambili abadumisi bahlobe ngobungcwele. Madoda, bahlobe ngobungcwele. Impi yakubange yabo kodwa kwaba ngekaJehova, wabalwela. Abantu bagwazana bodwa, abantu babulalana bodwa
ngenxa yokuthi babehlobe ngobungcwele. Ngakho-ke siyadinga kakhulu ukuthi uma senza izwi likaNkulunkulu sihlobe ngobungcwele. Lokho kuyokwenza ukuthi umsebenzi owenzayo kaNkulunkulu uphumelele, lande izwi lichume ukuze iNkosi yethu uJesu ibuye izosilanda. Yilokho kuphela okudingakalayo. Iba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Lisho njalo kuLeviticus chapter 11 verse 44. Ayike asiqhubekeke nenkonzo yethu sifunde noma singakafundi masikhuleke kodwa seniyazi sofunda uMathewu chapter 5 verse 9. Matthew chapter 5 verse 9 asiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyasithoba phambi kobuso bakho. Sibonga Nkosi usuku osuphelona emva kweinsuku zikaJulayi. Siyacela ke uNkulunkulu wethu nomusa ube kanye nathi, ube kanye nalowo naloyo. Nkosi ukhulumisane nempilo zethu ngomoya wakho oyingcwele. Uqhubeke nokulicwala ibandla lakho lilungele ukuhlwithwa. Siyabonga Nkosi kunikeza udumo ngakho konke, siyamukele bonke abangenayo ekhaya lezwi. Siyabonga Nkosi ngabo. Siphinde sikhulekele bonke Nkosi abagulayo ukuba ubaphilise. Siphinde sikhulekele bonke abangenisile iminikelo ehlukahlukene ukuba ubabusise. Konke-ke lokhu sicela ngegama leNkosi uJesu njengoba ushilo. John 14:14 wathi noma yini esoyicela egameni lakho uzoyenza. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Muhle. Umnambithisisile. Wamuzwa ukuthi unjani namathela kuyo ngasuku. Kumnandi kumkhonza. Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Besikade ke sigcine sikhuluma ngezwi la elicacisayo ukuthi uNkulunkulu usibizile ukuba sibe nokuthula. Basekorinte bokuqala chapter 7 verse 15. Yepho uNkulunkulu unibizile nibe nokuthula. Akasibizele ukuthi sibe nokuxokozela, akasibizele ukuba sibe iziqhwanguqhwangu. Usibizele ukuthoba, nokuthobeka, nokuthula, nobungcwele. Uma unokuthula, ingobunjani uyalamula. Sibizelwe ukuphila ngokuthula, hayi ukuxabana nokungezwani. Yiba umlamuli mntakababa. Asekukhulekela ukuthula kube indlela esilamula ngayo. So uma umzalwane ohlala ukhulekela ukuthula ezweni, yazi ukuthi uyalamula. Njengoba ukhulekela ukuthula nje, kukhona abazoba nokuthula ngenxa yokuthi bacelele ungabazi, usuthola umqhele wokulamula ezweni. Lithi izwi leNkosi babusisiwe abalamulayo ngokuba bazothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Abanjani? Abalamulayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Okwethu ukukhulekela ukuthula, ukuthi akube nokuthula ezweni. Usokwakhuleka nje ukhulekela ukuthula. Wayeka isibusiso seyihlalele, wayeka ukuthula kuyihlalele. Khulekela ukuthula, khulekela ukuthi izwe libe nokuthula, ungumlamuli mawunjalo. Izwi leNkosi uTimotheyu wokuqala chapter 2 verse 1 and 2 uthi ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Ukukhuleka, ukunxusa, ukucela nokubonga makwenzelwe abantu bonke. Mawubenzela abantu bonke lokho wenzani? Uyalamula. Uyalamula kuzothiwa umntwana kaNkulunkulu. Athi verse 2 amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle
nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu. So masikhulekela amakhosi nabo bonke abakhulu, zonke izikhundla eziphethe ezweni, ama-ministers, ama-deputy ministers, umongameli, deputy president, bonke masibakhulekele kube nokuthula ezweni. Uzobulamulile ngoba la bekuzofanele kuqatshanwe khona kusaqatshanwanga ngoba wena ukhulekile wakhulekela izwe ukuthi malibe nokuthula. Phinde ngwafundeke ngingasawanqamuli ngokwakhuluma. Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyalukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke, amakhosi nabo bonke abakhulu, ukuze sihlale kahle ngokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. Uma ukhulekela ukuthula kwezwe, ungumlamuli, ubusisiwe, ungumntwana kaNkulunkulu. Manje ukhulekela ukuthula kwezwe. Athi verse 13, nina ningusawoti omhlaba. Kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akusasizi lutho kuphela, ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu. Bafowethu singusawoti womhlaba. Uma siwusawoti womhlaba, kuzoba nokuthula ezweni. Yini kungekho ukuthula ekhaya lakho ungusawoti womhlaba? Ziyaxabana izingane zakho, azizwane izingane zakho, azikhulumisane izingane zakho, kodwa wena uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Kwenziwa yini kube nengxoko ekhaya? Kuyaxokozelwa, akuzwanwa, kuyazondwana, kodwa baphuma esiswini sinye sikamama munye, lo wena, kodwa uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe umama wejoyini, umama webhantshi, uyaziwa endaweni, kodwa izingane zakho azizwani. Kwenziwa yini lokho? Baba, uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe uma ngisho epulpit ushumayele, izingane zakho azizwani. Kwenziwa yini lokho? iBhayibheli lithi asigcoba abantu abathotshelwayo emakhaya. Uma wena ungathotshelwa emakhaya ukwazi ukuqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu. Kufanele uhlale phansi, uzile ukudla, uyilahle kuNkulunkulu, khulekela ukuthula kwalezi zingane ezingazwani. Ngoba asikwazi ukuthi wena usimele kanti uhlulwe wakho umuzi. Uzowuphatha kanjani umuzi kaNkulunkulu? Kanjani ngempela? Ayike asiqhubekeke simkhonze uNkulunkulu. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho kuphela, ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu. Ngabe uyavumelana nalesi statement? Ukuthi nawe masikulahle, nawe masikudele, nawe masikhohlwe uwena, ngoba usisehlathini, iba usawoti womhlaba. Yini umsebenzi kaSawoti? Ake sibuke, yini ngempela umsebenzi kaSawoti? Nokuthi usebenzaphi uSawoti? uSawoti usebenza ekudleni, uthelwa nje kancane, ayina kakhulu, busuyolisa ini? Ukudla konke. Thina-ke siyolisa umhlaba. Umhlaba ufanele ukuyola ngoNsibande. Umhlaba ufanele ukuyola ngawe nangami nangaye lo waya. Uyayoliswa nomhlabathi ngempilo zethu, noma awuyoliswa. Izwi lenkosi kuMarko chapter 9 verse 50 uthi usawoti muhle, kepha umsawoti engasenabo usawoti yakumhlaziya ngani na? Usawoti muhle, kodwa umsawoti ungasenabo ubusawoti uzohlaziwa ngani na? Ibani nosawoti phakathi kwenu, nihlalisane ngokuthula. So ngamagama, uma unosawoti uhlaliseka ngokuthula. Uma unosawoti abantu around wena bahlaliseka ngokuthula. Ibani nosawoti phakathi kwenu, nihlalisane ngokuthula.
Lokhu kuyasivezela ukuthi usawoti ukuthula. Hawu, hey madoda, usawoti ukuthula. Uma umzalwane enobusawoti unokwenza ukuthi abantu bathule, bazothe phambi kaNkulunkulu. BaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 13 uthi, hlalisanani ngokuthula. Akukho uNkulunkulu akasifune elinye izinga elingaphansi kwalelo. Kunalokho uzoyiphakamisa ibhanga. Hlalisanani ngokuthula. Uhlaliseneni ngokuthula nalabo abaseduze nawe. Kukhona yini ukuthula ningomama besonto lapho nikhonza khona? Kukhona yini ukuthula emsebenzini noma kuphike nje? Indaba kungabi nakho ukuthula emsebenzini khona wena. Usekukho nje ukukhuluma. Usekukho nje ukuthula. Umuntu wangaphakathi kufanele ahlobe ngokuthula. Umuntu wangaphakathi lo kufanele nje ahlobe ngokuthula. Petro qala chapter 3 verse 4, kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo, ohloba ngokungabhubhiyo, komoya omnene onokuthula. Umoya omnene ube nokuthula. Umuntu wangaphakathi osithekileyo wenhliziyo, ohloba ngokuthula, ahlobe ngobumnene. Umuntu wangaphakathi ahlobe ngokungabhubhiyo. Umuntu wangaphakathi siyazi ukuthi liyeza usuku lokubhubha. Imisebenzi yethu izobhubha. Yakho konke kwethu kuzobhubha uma singakholwa egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Kodwa kusibiza ukuthi sikholwe egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Uma ke wenze njalo, uNkulunkulu uzokunika okungabhubhiyo komoya omnene nokuthula okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Ubuwazi ukuthi uNkulunkulu ukunika igugu. Leli gugu kufanele ulidisplay, leli gugu kufanele ulenze phambi kwabantu. Nendlela okhuluma ngayo kufanele iyoliswe. BaseKolose 4 verse 6. Indlela nje okhuluma ngayo mayiyoliswe, ibe nosawoti, ibe nokwakha. Lithi ke lelizwi ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, kuyoliswe ngosawoti, ukuze nazi nifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Fanele sikwazi bafowethu lokho kufanele siphendule ngakho. Wabazosihlasela ngendlela eziningi ezihlukene. Kodwa wena uyazi uzophendula ngakho, kodwa musuke ukulungisela ngaphambili ngokuba uMoya oNgcwele uyakusinikeza ukuthi kufanele sithini ngaso leso sikhathi. So kukubiza ukuthi uhlale ungcwele. Uhlale ungcwele ukuze on your day of visitation uNkulunkulu ekuhlangabeze, uNkulunkulu ekuvakashela, athola ukuthi uhlome ngobungcwele. Umoya oNgcwele okhulekayo. Umoya oNgcwele wenza izinto. Athi umpostoli Paul nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisa uPhilip chapter 4 verse 13. uNkulunkulu wethu akasize sihlale singasuki, funa sehlelwe okubi kunalokho. Hlala nje eNkosini. Zinikele. uNkulunkulu uyakuthanda. Zinikele. uNkulunkulu uyakuthanda. Ukukhuluma kwakho makube nomusa njalo kuyoliswa ngosawoti, ukuze nazi nifanele ukuphendula ngakho bonke abantu. Siyambonga uNkulunkulu wethu sifikile emaphethelweni ale nkonzo yokukhuluma ngokuthula. Mangaphazami ngicabanga inkonzo yokugcina phansi kwesihloko sokukhula noma inkonzo yokugcina kuverse 9 kaChapter 5 kaMathewu. Kodwa ke sizobona ngoba uNkulunkulu usiholayo, uNkulunkulu usenzela konke. Siyamthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Dumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Yena yedwa onokungafi, yena yedwa ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho. Yena yedwa usebeke zonke izitha zakhe phansi, waze wazibeka phansi kwendodana yakhe uJesu Kristu. Makadunyiswe, udumo lonke lungolwakhe.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Siyabonga baba wethu osezulwini, siyakubonga ngenkonzo ososiphe yona. Sisizeke sibe ngabenzi, singabi abantu abalalelayo abezwayo kuphela, sizikhohlise. Sisize Nkosi silenze izwi lakho siliphile, sesizwile sihlala sizwa ukuthi uMathewu 5, Mathewu 6 noMathewu 7 intshumayelo yakho yasentabeni okumelwe siyenze, uma siyenze songena sigijima ezulwini. Siyabonga ngesethembiso esihle kangaka. Sekuseleke kumuntu nomuntu ukuthi alenze izwi alizwile kulezi insuku. Siyakubonga ke Nkosi, udumo lonke lukufanele lungolwakho, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu, siyamdumisa. Sibonga imkhuleko yenu-ke nenikhulekele uMama uZondi. Mama uZondi uyabonga kakhulu, use-right. Emva kwemizuzu embalwa uzolizwa izwi lakhe sezikhulumela ebonga. Kodwa siyabonga bafowethu kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu ophendulayo usithembisile. Wathi imkhuleko eyenziwa kuleya ndawo uzoyiphendula. Uma sikhuleka sikuleya ndawo uyaphendula. Siyamthemba ukuthi uyawenza umsebenzi nakubaba uDlakude, samkhulekela, niyakhumbula, siyamthemba uNkulunkulu. uNkulunkulu unguNkulunkulu osizwayo nosilalelayo noma singelutho, kodwa uyalalela ezwe imikhuleko yethu. Siyabonga kuba uNsibandu siyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.